Senza njani ke uma kufinyelela khona ukuthi hayi ke bazalwane singathandazana zonke leyo nto ingaphandle kombhalo le masifunda umbhalo even naseTestamenteni eDala naseTestamenteni Elisha asisiboni isiphithiphithi somkhuleko wonke umuntu kanye according to the book of Acts chapter 2. okay Kwakwenzakalani lapha? They were not all praying. Okay no babengakhuleki Kuleyo kushaya izandla ke liphi icala? yabona ke izandla njoba uhlezi lapho malandela mangingathi kuwe awungiqalela iculo elithi number 18 uthando lukaBaba uzovela nje usho ukuthi uthando lukaBaba lubanzi lujulile yabo and then ke bese ke ngithi malandela awungishayela izandla lapho bese ushaya izandla kusho ukuthi lezi zinto zingaki lezo zimbili yabo and then ke lithini iBhayibheli lithi iBhayibheli asicule alishongo ukuthi asishaya izandla Ingoba singakwenzi ngoba izwi alikushongo noma singakwenzi ngoba izwi likushayile. Kolose 3:16 asihlabelele ngamaphimbo ethu. Hebrew 13:15 asihube ngamaphimbo ethu. James 5:13 asihube yabo and then ke bese ke umuntu ezofaka insipho. Mina lokungumshoyo amahubo 33:2 bongana uJehova ngeharp udumiseni ngogubhu nakuluzintambo zisho ezishumi ya